bathukhumala umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi ngesizulu. Iqale phansi esitebele somculo neqembu elingaphansi kwaso kwakuwavela ukuthi kunoqhokeko lagcina lunyathele ngezinyawo. Nginibingelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili nikezo mina ngomfeza kuNtuthu wakho malo bathi iLasbo namagumede. Mhlawumbe emakuthi usemusha like hanzo phinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment kanjalo futhi nokulike nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Isiphinde yaqala phansi esitebele somculo neqembu elali ngaphansi kwaso kwakwavela ukuthi kunoqhokeko lwagcina lunyathele ngezinyawo. iAmbitios Entertainment izithintele kubalandeli beBlaq Diamonds ngokuphawula esakubhoqa lapha embhalweni kaMusa Khawulo ubuso lamaqembu ngokungakhokhi lapha bencebeleke khona yize uMusa engandanga kakhulu ngamagama, kodwa ukubekwa caca ukuthi iqembu iBlaq Diamond lihlelekela ncama ukukhokha u8500 ePavilion, yize uMusa ebhalisa kulahla umkhondo ethi yiBlaq Diamond, kodwa kuvele kwacacela noma ngubani ukuthi izitsolo zibhekise kwiBlaq Diamond njengoba ebefake nesithombe sayo labona kanjalo nokuphawula kweAmbitious. Lokhu kuholele ekuthenini Ambitious iphawule ngokuthi izinja zempilo okucashunwe engomeni yeBlaq Diamond. Abantu ebasolele inkampani ngokuba enamagqobo lapha. Abantu ke basebaye kule comment baphawula lapha ngokuhlukahlukana kwabo. Omunye ubhala ukuthi anamahloni ukuphawula lana kusho lapha uNoluthando Gavo. Omunye ubhala ukuthi sajabula isithe esikhulu kusho lapha uNjabulo Mthembu. Omunye uphawula ukuthi ukuwa kwendlu ukuvuka kwenye ningasheshe nisizakale kusho lapha uSeya. Omunye uthe ukudicelela igama lamaciko niyakubhebhethekisa nikwenza isinkwa sensemihla ngemihla kusho uAfrica Mthiyana. Elinye elamalungu eBlaq Diamond uNdu Brown liphendule ngokuthi uyayazi XM abantu ebakhala nangokuthi seluhlelo balo uqhekeko ebebephika ukuthi likhona phakathi kwabo kanjalo lapha neAmbitious. Omunye ubese ephawula ukuthi manje sekuyacaca ukuthi babeqamba amanga kwi-podcast abashongo yini ukuthi konke kuhamba kahle nabo lapha beAmbitious. Kubuza ulaqhashi iphindile iAmbitious yagadla ngengxenye yengoma ekandoya yayithi relaxa mosukuphenika lapha nokuphinde kwasusa umsindo kusuka umsindo nje iqembu neAmbitious bake baba sematheni ngezitsolo zokungahlukani kahle phambili. Nganzo kwethu izona ndaba esinithulela zona namhlanje kwezisenkezweni. Mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu double thinta lapha neAmbitious kanjalo neqembu iBlaq Diamond osukucacela noma ubani ukuthi kukhona uqhekeko oluphakathi lapha yize amalungu eBlaq Diamond ekade engavuma ukuthi sokunjalo lapha sebahlukene okanye sekukhona uqhekeko olukhona phakathi kwabo neAmbitious. Ahlala lapha na comment section usixoxe kabanzi ngalolu daba. Ngaze kwethu izona ezihamba phambili ningakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle nibe nosuku lomnandi nithanda khona.